Sanibingelela ababukeli emakhaya lapho khona mhlawumbe ngabe usibukela kwi-smartphone sakho noma usibukela kwi-PC yakho uhleli lapho kusofa wakho noma usengubeni njengoba kubanda kanje uyigoqele kusebusika. Ngithemba ukuthi nonke ni right lapha emakhaya niyivikele lezi zikhathi enzima ze-COVID-19. So lo phambi kwenu uproducer walama movies wakhiphayo la eVTG. Sithanda nje ukudlulisa ukubonga ngesupport enisinikeze yona. Mina nginokudlala ke istory njengamanje sishutha izinhloso ngidlala as usibusiso kwezinhloso sishutha u-episode 10 njengamanje. So ngizodlulisa laba baseduze kwami ke i-cast ye-VTG kodwa ke ayiphelele njengoba nibona nje ukuthi niyasazi baningi kangakanani mase sishutha ama-movie kodwa njengoba sishutha episode yibo ke laba bakhona. So ngizoqala ngala ngasisandeni sami sokudla ngiphethe nangosisi uzoyichaza-ke ngeke ngikhulume kakhulu. Sidlulisa nje futhi ngiphinde ngibonge ngesupport enisinikeze yona ukuthi lezi zinto esizenzayo sizakha sinani sicabanga ukuthi ngabe nizoyithokozela yini kodwa nayithatha nazenza kwangezini nayijabulela nakwazi ukuthi nirelate nazo. Sithanda nje ukudlulisa ukubonga anda ngaphansi kwe-VTG. Ngithanda nje ukuthi siyabonga kakhulu akungakhulumi kakhulu. Senibingelele babukeli, siyabonga kakhulu ukuxhaswa yina. Sibonile ukuthi nawuthanda umsebenzi wethu. Okhuluma manje igama lakhe uAyanda Wakalanga ongaphathi kwe-VTG production. Njengoba sizoshutha inhloso namhlanje ngidlala indawo kazethu. Ngisho nje ukuthi siyabonga niqhubeke nokusibukela, siyanithanda. So okay manje sidlulisela nangu uzinhle ababanga naye kazi ko wena bani. Hey angazi nangifuna ukukhuluma kakhulu babukeli awubathathe ke zinhle ukhulume naye. Sinibingelele babukeli. Mina ngingazi ngozinhle kwizinhloso kodwa igama lana ngempela nesimkhize. So ngithi enjoyani nilethe niphinde futhi nisubscribe niqhubeke njalo. Siyabonga kakhulu. Sinani nje siyabonga kakhulu. Hayi njengamanje ke sengiphatheka abanye bamaziyo bathi angazi bathi Dr Khondo abanye bathi uBhekifa. Ngifuna ukukhuluma kakhulu kodwa sidluleke yena uzobe seyichaza ngakhulumi kakhulu babukeli now. Sanibona bayibukeli igama uNkosikhona isibongo uNkani. U-actor uBhekifa adlale kwizinhloso umduli. Xolo babukele ngokubhide kancinci. Babukeli bami ndiyayikhasa ndiyabonga ukuthi nisikhase entweni esiyidlalayo emsebenzini esiwenzayo. Umsebenzi wethu muhle siyaqhubeleka ngawo ngoba niyabona niyasupporta kwinto yonke esiyenzayo. Sicela niqhubeke nihlale nisithanda ngalo lonke ihlobo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Nibe right nibe safe emakhaya.